Ngiyabingelela. Engathi sengikhuluma kakhulu kulezi iy'nsuku. Kodwa-ke ayikho nami into engizoyenza. Ngoba kufanele ngifake isikole kubantu. Laba bay'tshela ukuthi bawosiyazi kakhulu abavikela iy'gebengu. Abavikela izinto ey'hlukumeza umphakathi. Bazothi mase befike kuwena labafana ngoba abakhethi muntu. Njengoba babona nonka bengena nasemakubo. Kubuhlungu kabi kabi. Uma usuzwa ukuthi ingane yakho iyona ekudayisile. Nina-ke bese niyabadifenda. I'm sure abantu abaningi who understand history of South Africa will agree with me ukuthi i-system esiphila ngaphansi kwayo, it was only designed ukucindezela umuntu omnyama. It's the very system namanje that is letting us down. I-chain isuka empimpini, isuka when the crime is committed, iye kwi-information eqhamuka nama-sources, ngeke ngalithandi legama elithi impimpi. From ama-sources to investigation yamaphoyisa, from investigation yamaphoyisa to prosecution, from prosecution iye kuyimantshi nama-judge, from there kuye kwa-correctional services. After that umuntu aphume futhi kufanele ngabe kune-program ephilayo yalo ma-offenders. Leyo chain yonke it has collapsed. And ayisifavor thina abantu abamnyama kakhulu. So angifune abantu abazokhuluma ukuthi i-approach yami yama-video ibulala icala. Because the system has let us down. Akho cala engilibulalayo la. Ayikho i-country esebenza without ama-sources. Intelligence ibulewe deliberately. Ama-sources awasakhokhelwa. Or abantu aba-operator kwi-intelligence ba-conflicted ngoba server master abahlukene. Community ngala, igebengu ngala. I-system engamthanda umuntu omnyama. So le approach engisebenzisayo yokuthi ngenza ama-video kwigangi, angifikanga ngalula kanjalo. Beng-operator differently before. Isebenza le approach engangiyisebenzisa. Ngisebenza closely with intelligence nama-investigators. But njengoba ngisho nje ukuthi i-system iyona lesicindezelayo. That is why I'm using a different approach where I unmask deliberately perpetrators ale crime. Bese ngiyabaculisa. Hey ubabuze nabo mina ngishayani mina. Ngoba nami ngakithi mangishawe ekhaya ngalikhipha iqiniso. But mazo analyze i-suspect ephambi kwakho. Ibizazi naye ukuthi ikhuluma nobani, yaziyo nokuthi umlando wami umkanjani. Omunye ngamculela, abanye ngiyabaculela ngidlala upiyano, bakhale bakhuluma iqiniso, bashintshe ama-video abo ngiwavezi. Ngoba abanye basuke sebeshintshe ngempela. Abanye sesivumelene sebeyimpimpi zami noma ama-sources zami. Ngoba-ke ama-video-ke ey'ngane zenu enihleli nazo ezinye bey'ganga engingawavezanga because senza ama-deals nabo. Information eningi sengiyithola kubona. So le approach engiyisebenzisayo ngifuna niyithathe ngokuthi ngifana ne-source. Uma ngithatha labafana ngibaculisa, emva kwalokho ngifike ngenza i-deal nabo ukuthi make wakhuluma, uma uke waqhubeka waganga noma wangabuya wazoba impimpi yami, ngizoveza le video abangani bakho bakwazi. Bese ngiyamtshela ukuthi uzoreporta ngale office lami ngosuku, mhlawumbe ngosuku noma ngeviki. Once waphula leso sithembiso bese ngiyayiveza ivideo. Number 2, ivideo ngiyayenza bese ngiyayigcina as my own evidence. Bese ngithinta amaphoyisa ngitayelana. Kunomuntu kanje ngizomdedela. Ngicela nimcathamele immediately mangimdedela. Nibophele nini emaceleni bese noyiphenyela nini. Ingadluli kumina into. Ngiyisource ngamanye amazwi engazange iveze ivideo. Uma amaphoyisa ehlule ukwenza lokho sengiyayiveza ivideo.
ngoba sidila nabantu abayigebengu labaphethe ibhamu. Ngifuna nibe clear ngalokho ukuthi le video le ngi-unmaska igebengu ngoba ngesiloko sihlale silinde i-justice system or i-system le kade ngikhuluma ngayo, i-chain yonke le egcina yenza ukuthi igebengu iboshiwe isi-collapse. Ngeke ngihlale ngilinde bona abantu baqhubeke bahamba uganga noma baboshwe emaphoyiseni badedelwe. Ngilo ngilinde bona. Uma ukuthi ngiphula umthetho, ayikho into engizoyenza ukuqhubeka ngiwuphule. So as long ukuphula kwami umthetho kwenza ukuthi umphakathi uphephe. I won't stop. So nina-ke bosiyazi lokho nithi ngibulala ama-cases, hambani noyijahela nini lezi gebengu, ningalali, expose yourself in danger, bese niyababopha-ke labantu. I take i-risk mina ngale nto engiyenzayo, ngibe ngingatholi lutho okutheni. I'm not getting any support from abantu abangakwazi ukwenza lokho ngoba bayazi ukuthi bayigebengu yabona. Nginama-files a-serious kabi kabi, and ngendlela engicike ngayo njengamanje ngoba abantu sebeyangijwayela laba abaphezulu, engizobavezela-ke konke ukuze i-society izodila nabo. So le approach iyasebenza, hhayi ngoba ngisuke ngiprepare a winnable cases enkantolo. No, ngiphasela amaphoyisa ibhola. Yabo iphoyisa lihlakaniphile uma selibone le video lizoqala-ke eceleni lenze an inquest docket noma lithathe yona docket leli lisebenze eceleni and prepare a winnable case. Angavezi ngisho inkantolo ukuthi khona ivideo akayibona athi akaze abone ivideo, mina ngaze ngizwe lutho. Mina ngathola i-information. Isebenza kanjalo-ke le approach, and ibagwebile abantu banikwa life sentence. Le approach amaphoyisa ahlakaniphile organized crime asePietermaritzburg abuke lento aseceleni akhuluma nami, baba sikhulume nawe eceleni kanje khona kuye nangethi ngingaveli mina ngisho ukuvela sisebenzele icase yakhe enkantolo. And uyazi lezi gebengu ukuthi kunevideo engiyenzile ekuyiyona esuke simlahla. Angithi siyabashaya-ke manje psychological. Indaba yomthetho bafetha ukuma kancane, so usebenza ubona ngendlela umthetho manje manje asivezeli lezi gangi isiphepho sidile nabo. Thula Makwandi. La mnumzane, bheka la, ncisa ikhanda lakho lapho. Bheke kumina. Uzokhuluma amagama akho, uba amagama akho aphelele. Ngusibonelo. Hey baba, khulumela phezulu. Ngusibonelo ngwakashoba baba. Bani? Sibonelo shoba. Sibonelo ubizwa ngoba la? Ngibizwa ngosibonelo nje. Ubizwa ngosibonelo? Yeah. Okay. Sesake sakubamba wena siqala ukufika la 2002 ngisakubamba? Hayi 2002. 2022. Yeah. Sifika la uqala umuntu esambamba ehamba negangi no 3. Yeah. Babu labo ohamba nabo? Abagwetshwa baba. Bagwetshwa bona? Yeah. Sebagwetshwa? Yeah. Wena waphuma wena? Yeah, ngaphuma. Okay. Waba nenhlanhla ukuthi uphumile. Uphume nini wena? Ngaphuma ngawo 2023. Yeah. Bona bagwetshwa bona laba. Yeah. Group yokuqala sinale video yenu sifika la eSanmbop. Yeah. Lalela ke ndoda, uzongisiza ngokuthi ungitshele iqiniso. Yeah. Yes? Yeah. Akazi umuntu wafika la ekhaya waphuma ngalikhuluma ngiqiniso, yes? Yeah. Unenhlanhla nje ukuthi uyaphila, kufanele ngaba uphili wena. Yes? Ungabuka nje fana mangikhonto uzoyenza, ngiwenze lutho. Hayi into Yayizwa lento? Okay. Ibhamu lezi zothuweza ba? Ibhamu lezi zothu ezethu ba. Ezeni nino ba? Nomasandi. Nino Masandi? Yeah. uMasandi uvela kuMasandi? uMasandi uyena lesenze naye licala. Iliphi icala lenzeni? Sibulale umndeni wakangcobo. Nobulaleni nomndeni wangcobo? Ulesingaku namhlanje. Msumbuko namhlanje. Ngomgqibelo. Ngathini ngeyintatha zangesonto. Ngeyintatha ngabo zangesonto yebo. Ubuhamba noba? Ngihamba naye uMasandi. Benisuka phi? uMasandi ukuthi uyisihlale naye ndawonye. Benisuka phi? Suka endlini ba. Endlini ngaba? La eqashe khona uMasandi. Nihleli nobaba, nihleli nobaba. Bekade sina esobabili. Uzongitshela iqiniso lonke. Yes? Ngifuna ukwazi into eyenza ukuthi ngigcine nibabulala nokuthi niye lapha. Beniyokwenzani lapha? Kahle kahle lapha. Okay, asiqale la. Nisuke noMasandi ngoba ikhathi. Ngithi bekulapho nje ko past 2 to 3. Bengakashaya u2 ngena lapha. Kodwa nje bekuya lapho. Ngoba khona i-alarm ekhalile lapha efonini nayithatha ngithi. Alarm ekhalile into kwakhala ngazi noma iPakistan la press ipanic lipresselethi ipanic sasa respond. Yeah. Kodwa u2 ushayise enye khona lapha. Yeah.
beniyokwenzani kahle intona sasiyobabulala baba naniyobabulala niyobulala ba siyobulala uNgcobo nomkakhe nibabulalile uNgcobo nomkakhe ubani udubulile mina unidubule ba hayi mina ngidubule unkosikazi umdubula ngani ngimdubule nge9 le noma khazina ba u2 star ayiyona ke le bulala uNgcobo le iyiphi ebulela kahle besiphethe ibhamu ezahlukene baba siphe esinye isibhamu ngoba ibhamu zu38 ne9 siphe sesithathu lesi sithathu ke lesi kasithathile uSkilash sithathu uSkilash leso sibhamu isona sibhamu esibulele leso lesi esinye esingale nasibulalanga sona esibulele nasibulele okay ngicela ukwazi ukuthi kuphethe ini isibhamu ngiphethe i9 i16 lesiyana ke esinoma khazina aba u2 besiphethe ba besiphethe uMasandi okay ubani obulela umama hayi mina wena okay umbulalele kuphi umama kuphi nendawo ebesila ngasecontainer kade nithi akanokhe siyakwazi lokho la press panic but sa respond nabaleka kuyafana ukuthi sibalekile kodwa nje ngoba bese isikhathi bese sisi lalela ke baba benithunywa baba kwenza le nto kahle umuntu ade sithumile uSkilash uthi nibabulalelana ubethi asibabulele ngokwesimo sokuthi bakhompyutha nabo kuye yebo eyitolo uSkilash nesitolo wena sisitolo sawa baba ngizubula ubale igama la Shabalala ubani Shabalala umunye unomzana wakhona ngale maqeleni unegali ungena phi kule case uShabalala unegali unanesitolo ungena phi uShabalala la shothi uShabalala uyena wakhipha isibhamu baba uShabalala wasinika uSkilash uShabalala ubefuna kwenzeke naye lento wena ukwazela blog ngoba namhlanje izolo futhi uphinde wamfonela embuzo uthi angabe kuhambe kanjani uSkilash wayeseshwa ukuthi hayi yonke into ihambe kahle benikhona nini bekade sikhona thina wathi xoxelele uSkilash uyena osenidayisa ufuna nibulawe nini usefuna ukunithulisa ngamanye amazwi obvious ngiphela manje akasafuna ukungena enkingeni angithi yazi ngikuzwa kahle angithi yazi ngikuzwa mina sengizwile ukuthi uSkilash ufuna ukunibulala nini uSkilash useyeqa ngoba usenisebenzisile nibe nenhlanhla ukuthi nibanjwe yithina ngoba kube kufika abanye benizobulawa lisala lingaziwe iqiniso kwenzekeni yangizwa ngithini kwena mina zokukhombisa ama WhatsApp messages aSkilash sengimtholile uSkilash uyanifihla ngoba ufuna ukuthi nibulawe uthi ayikho nje uthi uzonginika information makuthi uzobulawa sizonibulala thina sifuna leso sibhamu ke shothi uyena uSkilash usithathile wathi nathi uShabalala uyasifuna ufuna ukusikeza isibhamu sakhe esashabalala asikho emthethweni asikho emthethweni ngoba ubaba ubulewe ba ubaba ubulawe uMasandi lo ngale umdubule ngasiphi isibhamu umdubule ngalesi sikhona la lesi esingena icover la kwehandle lesi sinama esabala sosibhamu lesi sinespe magazine esabala esakho uMasandi sivela lapha sosibhamu uMasandi angazi ukuthi wasithatha phi intoni ulot awungitshela lesi inhlamvu engaka igcwele lapha nithatha phi lezi la kusona lesasibhamu zombili lezi bhamu kahle i16 leli libulele ntona lifike livele ligcwele yes kade thina singenazi inhlavu okay kwenzeka lokho kwenzekile sema sesibuyele emuva uSkilash wathini wathi hayi inhlavu lezi esele noma singazithatha okay lesi inhlavu nisasekuthi futhi inhlavu nithathe uSkilash zonke uSkilash lo muntu esikhuluma ngayo lokuthuka kwi-forum fuck lo muntu ngiqala ukukhuluma naye izolo ukuthi uyayazi indaba ufuna nibulawe ke ngoba ufuna nithuliswe ukuze ningawaveza amaqiniso ukuze naye angaveli baba la lijampile manje yazi awufosiwe la kokusiza ukuthi ukhuluma iqiniso yazi ngakubopha qala awuhamba nabo bagwetha ngithi wasinda wena ngenhlanhla this time uzicela serious ndoda hamba ufele ejele yazi uzolikhuluma lonke iqiniso njengoba kwenzekile yazi